liyayikhetha igumgedlela inkosi enkulu uPhumela esitimela samampondo baba mkhulu phakathi. Amen. Bashayisana ngamakhanda phela abantu lapha edolobheni lakhona eHarrismith. Sekuze kwasuka bona abantu basesigodini saseMpola nasemolweni nakhona kwaSunduzwayo bazobuka lesi simanga phela esesikhona lapha edolobheni laseHarrismith. Nabo abelungu sebekhona bashayisana ngamakhanda bonke abantu bathi, hawu, lo muntu lona owayehamba eshumayela, abanye bathi lolu hlanya olwalihamba lishumayela lwaluqinisile ngempela. Babona phela isimanga saso lesi sihlahla ayehlala ngaphansi kwaso eshumayela khona, nalapho phela ahlaselwa khona ngamakholwa kuyo le ndawo yaseHarrismith. Bemsola ngokuthi uthatha amakholwa emabandleni abo, lapho khona agcina esebheje ngaso lesi sihlahla ukuthi mina ngenza umsebenzi kaNkulunkulu, ngithunyiwe ngisuka ezulwini. Uma ningakukholwa lokho kuyowa lesi sihlahla, uma sesiwile ngeke sibole kodwa siyophenduka idwala, ngeke sidliwe nguhlu. Abaningi abayikholwanga leyo nto, kwathi noma lesi sihlahla sesiwile bathi ngeke yenzeke lento ayishoyo ngoba lesi sihlahla siziwiselwe umoya nje. Kodwa namhlanje sesiphenduke idwala, sebebabaza emva kwendaba ngoba phela umfoka Mayekisa akasekho kulelizwe, nethemba lokuthi usayoke aphinde abuye kule ndawo alisekho. Nawo umndeni wakhe uShembe usutholakele laphana kanye naye unina uMahadebe khona kulela plaza ayehlezi kulo, kodwa uyahlupheka kakhulu ngenxa yokuthi abasenaye phela umuntu obondlayo. Kanti naye umlungu ophethe le ndawo lena okunguyena oneplazi useqalile nokubasongela ukuthi njengoba engasekho umuntu osebenzayo lapha ekhaya osebenzela mina lapha eplazini, ngizonixosha lapha eplazini. Phela ngalesi sikhathi mawuhlala khona eplazini kwakumele ukuthi kube khona ilunga lomndeni elisebenza eplazini njengerent. Phela ngalesi sikhathi besuka laphana eNtabamhlophe kwakungelona iplazi kule ndawo, kungenxa yokuthi amangisi avela asuka ayigumbuqela indawo ayidla. Uthola ukuthi mabedla indawo nomuzi wakho uphakathi, bese uzithola usuhlala khona eplazini. Sekufanele manje ugcine imithetho yalo mnikazi weplazi. Nangalesi sikhathi esakhona umfoka Mayekisa kuyo leli khaya laseHarrismith, wayekade wayalila amakhosikazi akhe ukuthi awabuyele emakubo, bese ekhetha inkosikazi eyodwa kuyiyona izosala lapha ekhaya inakekele unina uMahadebe. Kodwa agcine enqabile. Sekuze kwafika bona abafowabo bawo amakhosikazi okuzowancenga ukuthi nalo muntu enanizomgana lapha akasekho phela, nokuthi uyaphila lapha ekhona kasazi. Siyancenga ukuthi asihambe kanye nabo abashana bethu. Ngaleso sikhathi phela kwasekusele zona izingane zakhe uShembe eziyisithupha, abafana abathathu namantombazana amathathu. Kwakuyiyo inkosana yakhe ezalwa uMashabalala uStanela kanye nodadewabo uZondi, kanye nazo izingane zikaMasigasa u-Amos Khula kanye nodadewabo uJulia. Bese kuba yizo izingane zakhe unkosikazi wesithathu uMangwenya, uJohannes Galile kanye nodadewabo uGeli. Babehlupheka kakhulu bephila ngako ukuphiwa ngabantu izinto, njengoba sebencengwa yibo phela omalume balezi zingane ukuthi ayikho into eniyihlalele lapha, nihlalele indlala. Lokho kwenzeka kuwo umnyaka ka-1912. Nalaba bantwana abancane abazalwe ngaso isibonakaliso sasezulwini bakhona, kanti balalele ngoba phela lona wayegcinile ukuzalwa wayeseneminyaka ewu-6. Lo kwakungu-Amos Khula, bese kuthi uJohannes Galile wayeneminyaka engu-8. Bese kuba yibo odadewabo abadala kanye nobhuti wabo omdala uStanela. Babedidekile bonke ukuthi faneke benze njani.
baze bagcina behambile phela obhuti balamakhosikazi abangomalume balezi zingane eziyisithupha, kanti umlungu uzogcina ebachithile kule ndawo. Ilapho abaqala khona kungena-ke kwenkulu-ke manje inkinga ukuthi bazohlala kuphi, kodwa bakhetha ukuthi bayohlala emgwaqeni omkhulu, bakhanda khona amadlangala becela ukudla nakubantu, bengazi ukuthi bazophuma bebheke ngaphi. Ilapho khona babuya khona omalume bebacinga, bathi uma befika eplazini bathola ukuthi kabasekho, baze bayobathola khona laphana ngasemgwaqeni. Bathi uma befika abafowabo bakaMashabalala, wajabula uMashabalala, base bethi, hawu sengaze nikhethe ukuzohlala lana ngoba nibalekela ukuya ekhaya, kasambeni nabo bonke abantwana benu kanye nawo amanye amakhosikazi. Ilapho waphendula khona lo mntwana omncane oneminyaka engu-8 wathi, uma sihamba lana, uma ubaba kwenzeka ifika ethi uyasicinga, uyosicinga kuphi ngoba wasishiya ekhaya. Lelo lizwi elakhulunywa nguye lo mntwana omncane labathinta bonke, base bevumelana ngalo igama elishiwo ngumntwana ukuthi ngempela singenzeka sigcine sisenkingeni ngokusuka kwethu kule ndawo. Phela ngalezi zikhathi nazo izingcingo zazingekho. Baqhubeka bahlala khona lapho entabeni nakhona emgwaqeni lapha phela becela nokudla kubantu ababedlula lapho. Nezimpahla zokugqoka kazikho, bagqoke wona amabheshwana amancane abantwana. Baqimbile, amakhaza nje ayazenzela kubo. Kuyenzeka belale bengadlile ngelinye ilanga. Phela ezweni ngalesi sikhathi emva kwazo izimpi lezi zazikade zikho, nabantu babephucwe umhlaba kanye nemfuyo yabo. Nabo babehlala emaplazini, babekalelwa uma kwenzeka befuye zona izinkomo ukuthi zingadluli ey'nkomeni ezine. Olunye uhlobo lwemfuyo awuvumelekile ukulifuya. Nakho ukulima lapha endaweni yomlungu ngeke uze uvumeleke. Kuze kube ngcono khona uma kukhona yena osebenza kulo leli plazi lalo mlungu, akwazi ukuthi anikhothozele, anibuyele nombila niqule, nidle impuphu. Kuloku kuhlupheka kwalaba bantwana okungaka, uyise wabo phela onguShembe nangu ebheke khona kwamaphumulo, ethunywe nguye umngani wakhe lona uyisicebu, umnumzana uMbonambi uJan Dambozi. Uphikelele khona kwamaphumulo esigodini saseMthandeni, endaweni yayo inkosi yakwaQwabe lena phela igcine ikhotheme. Wathi esefikile kulo muzi selobole waqeda, mayephuma lapho labuya futhi lelizwi lakhe eselikade lagcina ukufika kuye, lizwi likaNkulunkulu elithi maselikhuluma kubande kwamancane. Lelizwi likaNkulunkulu lihlale liphinda yona into eyodwa, lithi, ngiyakuthuma entabeni yaseNhlangakazi, ngithi hamba uye khona uyothandaza khona, siyohlangana khona. Wethuka kakhulu uShembe ngokufika kwalo lelizwi, wasebuza kuwo amadoda akuyo le ndawo yakwamaphumulo ukuthi kanti kuphi yona le ntaba yaseNhlangakazi. Phela wayekade ehlale babuza abantu ngale ntaba ukuthi ikuphi nendawo, kodwa babengamphendula abantu bethi kabayazi le ntaba. Kodwa namhlanje wayithola kulamadoda impendulo lapho amphendula athi, le ntaba siyayazi ingasendwedwe phakathi kukaNyuswa noWosiyane. Wabese yababuza ukuthi abamchazele ukuthi iyintaba enjani. Onke amadoda avele ababaza athi phela akuyibuyayo kuleyo ntaba. Ilapho okutholakala khona yonke inhlobo yezilwane ezisabekayo, izipoki, izinyoka zentaba zitholakala khona kuleya ntaba. Akekho noyedwa umuntu owake waya kuleya ntaba, ngisho inkomo kayilandwa khona. Lamshaya lameqa uvalo mayezwa ngale ntaba ukuthi kanti intaba esabekayo enazo zonke izilwane, uma engaya khona ngeke phinde ababone abantwana bakhe, ngoba uyobe esadliwa yizo zinhlwathi noma izinkanyamba. Liyaguqa lapho ikhumkedlela mzukulu amafutha umkhovu 20 phakathi. Amen.